Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Ukulibona ikhaya elingenawo umthetho ukuthi linjani. Kuyahlokozela kunomsindo, kuyalunywana, kuyakhala, kuyamenyezwa, kuthuka inhlamba. Iy'ngane zakhona zibuya noma ingasiphi isikhathi, mayithanda azibuyi. Ikamachanasa-ke lapho kwaMpunzi Edlemini, ikhaya lelo elinjani elingenawo umthetho. So-ke uyacabanga ne-South Africa ukube kuthiwa umthetho ayinawo ngabe kunjani. Ukuba i-constitution asinawo nje, uyacabanga ukuthi ngabe kunjani. Njengoba kuhlokozela ikhona, ukuba yikho uyacabanga ukuthi ngabe kunjani. So ngabe kuwese. So ubalulekile umthetho ukuthi ube khona. Ikhaya nekhaya kumele kube nomthetho wakhona. So-ke abantu abazwani-ke nomthetho. Uyabona uma ngabe usufuna ukuxosha umuntu kini noma kwakho, oqala umshayela umthetho uzohamba. Abantu bancamela ukushiya kubo beyohlala emizini yabantu bebalekelani umthetho. So-ke umthetho umnandi kumele ube khona. Ikhaya-ke lelo elihloniphekile liba nomthetho wakhona. So-ke nalapha kaMqeqeshi Wezinsizwa khona kwaMpunzi Edlemini la ekhaya. Akhona kwamachanasa. Kunemithetho yakhona ekuzomela uzame ngayo yonke indlela ukuthi uyihloniphe, yabo. So-ke angilindele ukuthi uyihloniphe 100%, yabo. So uma ngabe kufika isikhathi la khona uzwe ukuthi hayi uyawuphula umthetho othize, ngiyakunika imvume ngithi uphule. Kodwa uze wazi kuphuleni kwakho ukuthi izinto mangabe ngasahambi kahle ingoba uphule umthetho othize. Ukhumbule ukuthi kunomthetho othize osukuphulile. So-ke ungcono wena ngoba uzobe wazi ukuthi iphutha likuphi, yabo. Ngoba ngifuna ukukuvalela ekhejini kube sengathi manje ngithi yenza into kanje. Cha, mawuze uthi hayi lo ngiyaphula uphule. Kodwa uma izinto engasahambi kahle uzowazi ukuthi na umthetho uphulile ngoba bekumele ungawuphuli. So awuphula wena. So-ke mangabe bheda wazi ukuthi umthetho uphulile lo. So ungcono ngoba uyazi kunomuntu ongazi ovele enza izinto nje akanamthetho awulandelayo, yabo. So ungcono wena futhi ngoba uyazi ngoba umuntu ongazi, yabo, ungazi kudala ubuhlungu, yabo. So-ke nanso-ke imithetho ngikuphathele nje imithetho elishumi engifuna ukuthi uyibheke ngaso sonke isikhathi ukuze mfethu uvule amehlo la ngaphandle ngoba hey aluyi libuyayo kunzima, yabo. So kunzima ngaso sonke isikhathi kumele uhlezi uvula amehlo, yabo. So-ke umthetho wokuqala-ke uthi yamukela ukuthi uthando alusafani njengakudala. So umthetho wokuqala kwaMqeqeshi Wezinsizwa le ikhaya lenjabulo ngoba thina ekhaya sihlukile indlela esenza ngayo sifana nezinye insizwa, yabo. So-ke kumele wenze njani? Wamukele ukuthi uthando njani alisafani njengakudala, seyishintshile izimo. Indlela ubaba wakho ayeshela ngayo, indlela ukhokho wakho ayeshela ngayo noma umkhulu wakho ayeshela ngayo, awukwazi ukushela ngayo wena ngo-2020. Ungadidiswa abanye abantu engeke ngibabone la ku-YouTube bethi bakufundisa ukushela. Dudla umadolo kanyongo wena uthanda ongangena emakethe ayidla inyama sala abantu siya ebantwini. Nkosi yami. Leyo nto njengoba ngikutshela hlezi ngitshela ngithi leyo nto isiyenziwa just for entertainment, yabo. So awucabange usenyuvesi nansi ingane iyachaza noma uselokishini noma usedolobheni nansi ingane iyachaza uzoqhamuka uzoyishaya ngalezo. Ucathi izoma ikulalele idla umuna ibhale phansi ngabhoza ilalele wena lokhu iculela la usho kanjalo. Asasebenzi kanjalo lezi ngane zamanje siphila nabanye abantu manje. Lenhlobo yakudala ayisekho manje isingcosana, yabo. So-ke hluka mfowethu ushintshe igiya owenza ngalo asenzi kanjalo manje. Ayikho ingane ezobhala phansi ngonyayo lokho ilalela wena idla imini ikuchabazela. Hayibo ngeke mfethu ayisenziwa leyo nto, yabo. So ungavuma abantu bekudidise la ngaphandle. Umbheke umuntu owenza into just for entertainment ukuthi aku-entertain nomuntu okufundisa into oyenzayo but ongayenzi ngendlela. So ingakho kumele uthembele kumqeqeshi ngoba mina ngikufundisa into oyenzayo but nawe uyabona ukuthi khona la ushayeka khona ungenzi ngendlela efanele, yabo. So-ke yabo nje le nto yokududla umadolo kanyongo uthi wena uthanda washo kwacima ingane yothi uqala izidudla umadolo kanyongo yawukhomba umuzo notshwala mfethu, yabo. So isikhathi esesiphila kusona hayi ukuthi leyo nto iyabheda njani, isikhathi esesiphila kusona ayisa-apply leyo nto isiya ngokuyincipha. Zincane iy'ndawo la khona zasemakhaya ongathi ufike uyishaya leyo nto ifike kube njalo ngampela umuntu adle kanjalo ethi hayi bhuti waze washaya kamnandi nami ngiyakuthanda sithandane ncinci. Manje sekushaya ngolunye unyawo mfethu. So wena nawe shintsha amagiya uphile esikhathini samanje ungenziso kwakhokho wakho kwamkhulu wakho kwababa wakho. Isikhathi sakho lesi.
yabo, indlela owenza ngayo ihlukile, yabo. So njengoba ngihlezi ngitshela labantu bafunda ama-magazines, bafunda ama-articles othando every day, so ba-aware. Wena uma ufika nesidala, yabo, so qaphela umthetho oqala loyo wale ekhaya emele uhloniphe ngaso sonke isikhathi. So owesibili uthi asiyishele intombazane efonini. So lo mthetho angeke ngigxile kona kakhulu ngoba ngihlezi ngiwushumayela almost wonke ama-video ale ekhaya ahleze ekucacisa lokho ukuthi intombazane ungaboyishele efonini ngoba ubugwala lo. So owesithathu uthi-ke qonda ukuthi uthando lufana ne-project. Qonda ukuthi uthando lunjani lufana ne-project. Yini yenye ama-attributes noma ama-characteristics e-project? Ukuthi i-project injani, inesiqalo nesiphetho. So-ke uyathanda uthando mfowethu, uthando lunjani lufana ne-project, lunesiqalo nesiphetho. So-ke uzoyiqala into yakho nomuntu oyiqala naye wazi ukuthi kodwa vele kuzohamba kuhambe kuphela. Indaba kunjalo, ingavele emhlabeni futhi asikho permanent, nathi si-temporary, sinesikhathi sokuzalwa sinesikhathi sokufa. So-ke nothando lunjalo mfowethu, uzoba sothandweni nomuntu nithandane kuhambe kuphela futhi, yabo. So-ke kubalulekile ukuthi ukwazi lokho, but ukuthi kuphela nini lokho kumele ungazixaki ngako ngoba kufihliwe vele asazi nathi, yabo. Ingakho kumele because ukuze phela uzo-enjoya nawe uthando kumele ungazixanga ukuthi kuphela nini, but-ke kuyaphela, uyathanda kuyaphela. So ake sizithole i-project umasipala mhlambe wakhe izindlu, ngeke ukuthi phela nakho-ke usuyiqalile-ke i-project wayenza zakhe izindlu waziqeda. Ngeke ukuthi mase ziphelile-ke izindlu wena ufuna ukuyiqala phansi manje izindlu. Kumele u-understand ukuthi into inesiqalo nesiphetho sawo, yabo. So uthando lunjani lufana ne-project, lunesiqalo nesiphetho. Angikhathali umthanda kanjani umuntu wakho, it's a project. Angikhathali ukuthanda kanjani, angikhathali nidumile endaweni niyaziyo ukuthi niyathandana nibambana ngemini uma nihamba kumnandi kunjeyaya, it's a project mfethu, inesiqalo into yenu and izoba nesiphetho, yabo. But ungazixaki wena ngokuthi kuphela nini into yenu ngoba phela uzogcina ungasali-enjoy uthando. Ukuze ulu-enjoy ungazixaki ngalokho, but it's a project. So umthetho loyo kumele uhloniphe. So-ke owes-4 uthi yamukela mase kuphelile. So-ke yamukela mase kuphelile, yabo. Empilweni into mangabe isiphelile kumele uyamukele, cha iphelile, yabo. So-ke othandweni njengoba ngisho ukuthi uthando lufana ne-project, yamukela phela mangabe sekufika isikhathi. Njengoba ngisho isibonelo esizezindlu, wakhele izindlu kamasipala, sekuphelile-ke usuyishayela i-close out ukaphela. Ngeke uphinde kumasipala uthi masipala yazi ngicela uyiqala phansi lezindlu ngiyidibhize ngizakhe kabusha. Cha, kuphelile mfowethu, uzakhile izindlu safika isikhathi sokuphela kwaphela. Yamukela ukuthi kuphelile, uqhubeke nempilo. So-ke nasothandweni kunjalo, sizofika isikhathi la kuphela khona ungazithola usubambelele emuva kumuntu ongasekho, ngoba ngisho ngathi uthola uBeyonce, ngeke ubone umsebenzi waBeyonce, ngeke akujabulise ngokwanele ngoba uzobe umcomparisa nalo muntu osemuva wasabambelele kuyena, ufuna afane naye, of which into engeke yenzeke, yabo. So iphutha eliningi abantu abalenzayo lelo, umuntu ogcina esethi umuntu uyabhora. Umuntu akabhori, ubhora kanjani umuntu uyena ekunikeza yena? Akabhori umuntu, wena usuke umcomparisa nomuntu othize ufuna afane naye, of which into engeke yenzeke, yabo. So-ke yamukela mase kuphelile mfowethu, mase kuphelile edlula ukuze uzokwazi ukuthanda umuntu osekhona ngaleso sikhathi ngendlela efanele, naye ezokwazi ukuthi ekuthande ngendlela efanele, yabo. Uqhubeke nempilo yephambili. Yamukela mase kuphelile, yabo. Umthetho-ke lele kumele uhloniphe ngaso sonke isikhathi. So-ke owesihlanu-ke uthi abantu beza ngezinhloso ezahlukene kuwena, kumele ukwazi ukumfunda umuntu ungenzisi okwempumputhe. So umthetho obalulekile loyo ngoba abona empilweni abantu beza ngezinto eziningi kuwena, ngeke bakutshele. Umuntu uyakwazi ukukuhlekela, ekuhlekele, akusmayilele, ekwenzela izinto ezinhle, kanti yena uyazi ukuthi ukubophela amanqine enyathi, yabo. Singcono isilwane, mina isilwane ngiyasihlonipha, yabo. Ibhubesi lizokucathamela lifuna ukubamba likudla, imishini yayo ukuthi likudle kuphela, ngeke lokhu likudlalisa, likukhohlisa, cha. Umuntu isilwane esiyingozi ngendlela eyisimanga. So kumele uqaphele umuntu ukwazi ukumfunda ngezenzo zakhe, kulalela kushoyo kodwa izenzo zakhe zisho likhulu kuyena. So kubalulekile ukuthi uqaphele umuntu ukuthi usengani kuwena, umfunde ukuthi okay lo, okay, yabo. Uvula amehlo ngoba mawenzisa okwempumputhe nje uhamba uthanda ungabheki ukuthi umuntu wenzani kuwena,
uzoba senkingeni, yabo. So umthetho nalo emule uhloniphe ngaso sonke isikhathi. So ke owesithupha ke uthi impilo yakho zivikele. So ke umthetho lo obalekile futhi ukuthi ngaso sonke isikhathi mfowethu yabona nje ubuyilungu elikavile la kuleli ikhaya lenjabulo kaMqeqeshi Wezinsizwa uzozithola abantu besifazane kuyinto ehlezi iseduze kwakho, yabo. So ke ngalokho kubalekile ukuthi uzivikele mfethu. Angazi ukuthi nginga-emphasize kanjani lokho ukuze ngingene la ekhanda kuwena ukuthi zivikele mfethu ngoba yabo nje abantu besifazane bezohlezi beseduze kwakho. So ke uzothola abanye abantu abaningi uthola ukuthi uzothola usekamereni mhlambe nomuntu uthola ukuthi lo muntu lo udonsa mhlambe ijazi icondom not ijazi futhi ngoba mangithi ijazi uzucabange mhlambe enye into icondom uthi udonsa icondom athina umuntu wakhona hayi asiyeke icondom iyangilimaza ebeshe gqo. So wena ngenxa ukuthi awukwazi ukuzicontrola awukwazi ukuzivikela ubona ithuba phela uthi awunakho uluza naba nabangani bakho uzobatshelana ngoba phela isikhathi esiningi thina abafana siyasenzela abanye abangani bethu kanti la siyimosha khona yonke le nto yabo. So ke uthi hayi asibeke okay ngeke ngisebenziseke asenze wenze ungene entweni ozozisola kuyona ugcina isishintsha impilo yakho forever yabo. So ke kumele ngaso sonke isikhathi ingane ethi umuntu ethi asiyeke iyangilimaza icondom ingoba yenzela wena uthi njengoba ethi asiyeke wenzela wena ukuthi ungalo question izinto eziningi ngoba phela uzobona ngathi uluzwa ithuba manje yabo. Kanti manga bethi icondom iyangilimaza uqala umbuzo uthi hawu iyakulimaza makwenze njani uzoqala uquestion yabo. So ke baye bathi asiyeke iyangilimaza ukuze wena uzothi hayi yabo. So kumele uqaphele mfowethu ngaso sonke isikhathi uvula amehlo eziningi ingwenya la ngaphandle and ziyalimaza. So kubalekile ukuthi uzivikele ngaso sonke isikhathi imizwa yakho ukwazi ukuyicontrola ngoba ngocula ngempela mfowethu ugcina usuzisola uthatha izinqumo ongayisola kuzona empilweni. Vula amehlo ngaso sonke isikhathi impilo yakho zivikele yabo. So lento ifana nomzali ongayifundisa ingane ngalezi zinto but ingane uyayithanda yabo. Ingane mangabe uyithanda lento usifunda ngisho ku-LO esikoleni. So ingane yakho mangabe uyithanda uyiqwashise ngalezi zinto ingathi ingane masikhulelwe noma isikhulelithile uyiyekisa isikole noma uyixoshe but awuzange njengomzali udlala indima yakho uyifundise uyiqwashise ngalezi zinto yabo. Umuntu mangabe sese high school ila khona yabo nje umfana usuke engasafinyi ngekhala kuphela usuke sefinya nakwenye indawo. So njengomzali dlala indima ke manje umqwashise ngalezi zinto abe aware. Angisho ukuthi umsabisi menza abe aware kodwa ukuze mhla esethatha inqumo ebhedayo noma ezingakuthokoziswa njengomzali usho ngaphakathi cha ngamfundisa ngayidlala indima yami njengomzali wangangilalela yena yabo. So ke usunga reactor ngendlela o reactor ngayo but wayidlala indima yakho kunokuthi ingane uyiyeke nje impela ucathi izosifundela yona yoqhamuka nesisi ingane ngoba ziningi shubile la ngaphandle yoqhamuka nesisi thina siyasibona thina esihamba ngo6 ebusuku uthi uyahamba ubona ingane ezincane bothi ugrade 8 lo zimile kuyajola khanjwa ngathi uzibuza ukuthi zincane lezi ngane yabo. Wena njengomzali usekhaya mhlawumbe ingane iqambela amanga yathi hayi esitolo yothenga into ethi izobuya amanga kanti kuyajola. So ke vula amehlo njengomzali uwazi ingane ukuthi uyilolonge ithayime yabo ukuze mhla uyitshela amazwi futhi ukuze mhla isembedeni nomfana noma sidecide ungena ekamereni nomfana aringa amazwi kuyona alokho ringa ukuze izinto zizohamba kahle ingane ingazitholi isisenkingeni njengomzali ingafiki kuwena ingane isilimele isikhala wena awuzange ungifundise njengoma wami noma njengobaba wami yabo. So ke dlala indima yakho njengomzali but uma ukuthi nomzali mhlawumbe ozenza ongcwele abangakwazi ukufundisa ngalezi zinto abenza sengathi bona badlulanga kule stage nangoku umqeqeshi ukhona uyakutshela ukuthi impilo yakho zivikele ngaso sonke isikhathi. Umuntu umhlinele ngempela uma ukuthi ngempela akayikhiphi icondom yabo. Mangabe icondom ngayisebenzisa umhlinele ukhombisa impela nje ukudinwa ngendlela esimanga yabo. Mangabe intombazane nje umdinele umfana mangabe efuna ukuthi nje ningayisebenzisa umfana ngakudidisa ngayo yonke indlela but ngalapho ungavuma ukudidisa ngoba uzosola ngempela. Baningi bayafisa ukubuyela emuva but ngeke senzeka. So wena ungadidiseki kalula yabo. So ke uthi ke omunye umthetho olandela wa7 asilweli intombazane. So ke indaba ngisho njalo ngithi ungayilweli intombazane. Yabona enyuvesi mina ngibona abafana belwa bebanga intombazane uthola ukuthi intombazane bebabhanqile be2 isikhathi esiningi uthola intombazane bebabhanqile ba2
imbambe lo yedwa umfana uthi awuyangitshela wena umfana ahluleke ukuzicontrola amshaye mangabe semshayile ahambe otshela wena boyfriend isibili uthi hayi buhamba oshalo uzeke wena usuhlomeka uzoshaya umuntu yabo ungaboyenza leyo nto yabo ngoba iyingozi yabo so uzohamba ushaya umuntu angikhathali ngisho athi uyisiqhogwe esinjani yabo ngisho athiwa unesibhamu esikhulu esale esincane ufike naso uzothi umuntu umsamqhasabula ngempama abantu bamanje bawiki kabi badla amapizza badla ama-KFC baphila ngalezi inyama lezi kudla lokho kunekhensa so bawiki abantu abasakudla ukudla kwengadi ukudla kwangempela so uzathi usamshiya ngempama qhu awe phansi aquleka afe yabo kwenzakaleni kuwena uhamba ejele ngoba isiqhaga wena ulwela ubay uhamba ejele uboshwe lapha uhlale ngaphakathi le ntombazane izopretenda leyo nyanga eyodwa ishaye ngathi yakusupport emva kalokho thola enye indoda ihambe ijakadula nabanye abafana la ngaphandle so abantu bakini bephatheke kanjani sebeyibuka iqhoboza nabanye abafana yabo so cabanga mfethu intombazane iyakuhlomikisa intombazane engasile la iyakuhlomikisa yabo so ke ungazitholi usisimele mangabe efika ubhebe emshayile muze ufuna ukwenza njani methamba umshaye wena baby cha umtshela uthi mina lo muntu lo ngizothi mangiyakena ngivele ngimhlakaza amazinyo asale phansi wonke bese ngiyangibopha yabo so yena kumele aqhamuke ne-idea ukuthi umuntu mangabe ehlukumeze wehamba yombopha usungamphelezela ke ehambe yombopha but nje ungabwena ohlomekayo uhamba yolo yabo ngoba khona ulo muntu oyomshaya awazi uphetheni mhlawumbe ungazithola usufela intombazane ufela emanyaleni ufela intombazane yabo so hlakanipha mfowethu but-ke njengoba ngisho ukuthi ungawuphula lowo mthetho but uze wazi ukuthi ekuphuleni kwakho izinto mangasahambi kahle imuphi umthetho ophulile yabo ungcono umuntu owaziyo kunomuntu ongazi so-ke umthetho olandela uthi yiba nento oyiphilelayo yabona so njengelungu eliqavile laleli ikhaya lomqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo so kubalekile ukuthi ube nento oyiphilelayo mfethu ungavuka ekseni uhlale nje ungazi ukuthi uzokwenzani awucabangisise mfethu ukuthi yini wena ongayenza empilweni yabo into oyithandayo uma uthanda uculo mfethu uhlanganisa izinto zakho usebenzisa i-internet manje kusetshenzwa ngayo yabo so uliveza ikhono lakho noma yini oyifunayo mina ngikholwele ekutheni ungathi une-degree uhlale ekhaya yabo so njengelungu lale ekhaya uma unaleyo nkinga zama ngayo yonke indlela ungaya komasipala ucheck uhambe uyihluphi into yabo umsebenzi mangabe ufuna uyawuthola so ungabi le nhlobo ethi hayi umsebenzi ayikho vele uma unaleyo mentality umsebenzi ngeke ube khona but umsebenzi mangabe usufuna ngempela uzowuthola yabo so-ke yiba nento oyiphilela mfethu ungaveli uhlale nje tekhe ubile ufanele abafana abavuka behlale etolo kuze kushona ilanga bexoxa izinto engayindawo ungafani nabo wena njengelunga lale ekhaya yiba nento oyiphilela mfethu evuka ngisho ukuthi yabo noma kuthiwa uyithandi leyo nto but yiba nento oyiphilela mfethu nawe ezokwazi ukuthi kuphilise ngelinye ilanga yabo so-ke umthetho olandelayo ukuthi maningi ayafisa ukuthandana nawe kodwa hayi wonke so amantombazane lawo ayafisa ukwenza njani ukuthandana nawe but hayi wonke yabo so kubalekile ukuthi ukwazi njengoba ngihlezi ngitshela ngithi wena mfethu uyisipho wena mfethu uyi-gift ebalulekile but akuwona wonke umuntu osithandayo lesipho ayisona so uma ngabe ushela intombazane ichitha understand ukuthi okay kushuthi akasenjoy lesipho engiyisona njengochocolate siyawuthanda sibaningi kodwa kuthina sonke sithanda uchocolate yabo omunye umuntu allergic kuwona so nawe akuwona wonke intombazane ucathi uzothi ufika kuyona ithande kalula kanjani understand ukuthi maningi ayakufuna but hayi wonke so uma ngabe iphoxa intombazane no understand hayi okay shuthi hayi angiyona igift ayithandayo yabo ngoba baningi bayakufuna but hayi bonke so akusona sonke isikhathi la uzofika uphumelele khona uma ngabe uthi uyazama yabo uzohluleka kwesinye isikhathi so umthetho naleyo kumele uwazi ubeke ekhanda izinto mangabe usubona ukuthi hayi uyazama uyaphoxeka because vele khona amantombazane esazokuphoxa nami ngiyaphoxeka le nto siyaba segazini angisenamsebenzi yabo ukuthi ngiphoxile hayi suka ngizamile but into ebengifuna ukuyenza abantu ebalekile wena made ufuna ukuya kuyena umuntu why iyona into ebalekile leyo ukwenzile ubufuna ukwenza ukuthi umphumela ube njani lokho-ke akusenamsebenzi omningi yabo so-ke uthi umthetho wokugcina weshumi ukuthi yiba semidlalweni nomuntu ofuna ukuba semidlalweni nawe yabo yiba semidlalweni nomuntu ofuna ukuba semidlalweni nawe so ake sithi nansi intombazane usuyilethile-ke endlini uyaqala nokufika endlini
and uyayibona ukuthi hayi lo mhlamba akekho sure yabo uyigadeke le nhlobo enjalo iyona nhlobo engisaba ngempela mina angiyi-entertain nje umuntu uma engekho sure ukuthi lento ayenze noma angene emidlalweni noma cha mangabe ngabaza nje umuntu engekho sure mfethu ungazimosheli isikhathi sakho ngoba lo 5 minutes emva kwalokho ngoba uzomncenga avume emva kwalokho futhi awazi uzokwenzani mhlawumbe uzovela ahambe ayokuvelela icala noma agcine sekufaka enkingeni ethize so umuntu uma ngabe ekhombisa izimpawu zokungabi sure ukuthi ufuna ukwenzani ungalokhu entertain yabo ungcono umuntu ohleze ekunika ohleze usemidlalweni naye njalo hayi mhlambe ungcono umuntu kanjalo ungazithola umncenga umuntu kanjalo because vele mhlambe intombi yakho noma umuntu ohlezi ninikana naye yabo so ke umuntu kanjalo ungcono ungancenga yena ke mhlambe mawukuthi mhlambe uyakutshela ukuthi hayi namhlanje akazizwa kahle noma ukhathele noma uyagula but nawe phela umuntu wakho kumele umcabangele mangabe esho njalo ethi uyagula wena ufune ngenkani besho njalo bethi akekho right ukhombisa ngamcabangeni lapho yabo so isona sikhathi lapho nawe kumele usebenzise isandla sakho uma ukuthi kukushubela kulaleki ngoba kwesinye isikhathi akulaleki so akusona sonke isikhathi la khona uzothi uyafuna uthola kwesinye isikhathi uzothi thiwa yazi ngikhathele noma angizizwa kahle noma mhlawumbe uma-period so kumele u-accept mfethu lapho unesandla ekumele usisebenzise ngalowo mzuzu lo yabo so mfethu ngiyathemba le mithetho uyayizwa so uma ngabe uyizwa mfethu noma ufisa ukubhalela umqeqeshi ungaya ku-Facebook usearch Mqeqeshi Wezinsizwa ungibhalele mhlambe uma ufisa ukuzwa umbono wami noma uye ku-email ekhona kule channel ungibhalele khona so ngiyamprefera kakhulu umuntu ongibhalela ku-email because ku-Facebook kugcwele abashana bengibuza izinto eziningi yabo imibuzo engayindawo yabo so wena into yakho uma ukuthi unayo access ku-email bhala i-email mfethu into yakho ihleleke kahle ungiparaphrase into yakho kahle 1 or 2 paragraphs ungibhalele ipage lonke uma ngibhalele ipage lonke ngeke ngikwazi ukufunda lonke ipage mfethu yabo so wehlela into yakho njengomuntu onomqondo okhulile yabo so ngiyathemba uyayizwa le mithetho uzoyihlonipha mangabe khona ufisa ukuwuphula uphule but mangabe izinto engahambi kahle uze wazi ukuthi imuphi umthetho ophulile yilo ozobuwazi wena ukuthi umuphi lo uphulile yabo so ungcono umuntu owaziyo nomuntu ongazi ngoba ukungazi kudala ubuhlungu sharp